Mfethu ngiyakuphelela ubamba ifoni kamba. Ngithi ngiyakuziba Mafesto. Phela umuntu mekuziba afuna uzibeka. Mntwana angizange ngayi for iguri ntwana. Cha ngcono. Mafesto ngoba nami vela ngishanga ukuthi umuntu afika la azongiqambela amanga azongishaya ngezivalo. Asange ngifana ukuqambela amanga yasifana. Ongalikhuluma iqiniso, ulazi iqiniso, kodwa wena uyithulele. Leyo nto ayihlukile ukuthi uqamba amanga mfethu wazi kahle ukuthi ukhona umuntu oleke busy uyaphenya. Uphenya imuva lami kodwa usho lutho kumina. Okay ngiyakuzwa uthini mara mfana bengafuna ukungena indabeni zenu serious. Ngempela. Mfana serious phela mfethu ngiyacava leya muntu ukuthi ufila kanjani ngaye ntwana. Mafesto mfethu mina nami ngitshela ukuthi uyazi nje ukuthi umndeni wami mfethu lo wangempela ngifila kanjani ngawo. Vele bengithi ngiyazi ntwana mara uchaza ukuthini mosho njalo? Anhle mina ngibone ngesikhathi mfethu uphupha ngeoli lakho. Mafesto vele into ishoyo ethi kwaba yiphupho elilodwa. Awusho ntwana nami. Vareleki awusanga ngokuchaza oli lakho. Mafesto bekuyiphupho elilodwa bra wami. Uyakhohlwa mfethu ukuthi umndeni wami lo esikhuluma ngawo wangilaxaza kithi. Wangilahla wangangibheka futhi. Phela kukho nje ukubheka umuntu. Ukube befuna benendaba nami. Babezongibheka bengithole manje yini mina ezokwenza ukuthi nami ngibe nendaba nabo ngibabheke ngibathole. Mafesto mfethu mina ngisanda kubhukwa. Oqala mfethu sekudlula inyanga ngaze ingakhi. Futhi ngathola ibooking eserious. Nokuthi wena mfethu ungijabulele nje ngobra wami noma kube into esostressa ngayo ezosiphathisa ngekhanda wena ubra wami nentombi yami isithandwa sami into eniyenzani ngiphathisa ekhanda nento enginenandaba nayo futhi ngiyakutshela ngiyaphindelela ngiyantshela ukuthi anginandaba nayo kodwa ngifuna ukungilalela. Ntwana. Boy phuma. Ngijamela boy. Let's start at the King's Banfila apartment bench. That is nice. Thank you. Jano ra go bona leng ke batla go bona yang ke so itona ina Bona a ke se ke go bona because ne ke batla gore re bone together for the first time. Ke ke la tebe ke aka fela bona ga tlotsa mama mara la tendi beke. Na ke right. All right. Wa se mkhome ke na le pelo. Ne. Ba mpromise to ba mama ga album ya ka ya ntsha etswa ke tlo hala. Ba re double story tswana le Felicia. Le today ke MS. So le ntshwarele na go nna ntlo ke tlo emelang mo ke a ke lo e bona. Unless ile eo. No mama. Mama la ne ka rona a sinya.